Igama kuPastor Nicky channel Newfreak siyabonga. Qhubeka usubscribe ulike unganikela kuyi-channel uma ukuthi afisa ukuyibona i-channel noma ke ukhombisa ukunqoba umsebenzi esiwenzayo. Number 1 isibheka la udaba olikaZinhle wakamngoni. uZinhle Mngoni uthi iPastor umuhle unjani? Icela ubuza lana. Ngabe kusho ukuthini uphupha usuthi kakhulu? Ngibonge usazophendula. Number 1 uma uphupha la ukudla sikutshela njengoPaul Hluma usuthi lokho kuyayisho inhlala kahle kunanokuthi ke uzofumana umusa wokunethezeka nokuphila ngokwaneliseka. Amahubo 22 verse 26. Abamnene bayakudla basuthe abafuna uJehova bayakumdumisa inhliziyo yenu mayiphile kuze bephakade. Number 2 kuyenzeka futhi uphupha ukudla kube uPaul Hluma usuthi olusho nje ukuphila ngezwi nokwaneliseka ngeyimiso nangenkambo kaNkulunkulu. uHezekiel 3 verse 3 wathi kimi indodana yomuntu sidlisa isisu sakho ugcwalisa izibilini zakho ngalomqulu engikunika wona ngase ngiwudla wawumnandi emlonyeni wami njengesinyosi. Number 3 kuyenzeka futhi uphupha ukudla kube uPaul ubi kwesinye isikhathi uba usuthi. Lokho kusho isikhathi sokuswela nokunganeliseki esizofika uma ukuthi umuntu ome kahle ngakuze imali noma umuntu ophumelele. Number 4 kuyenzeka futhi uma uphupha ukudla kube uPaul ubi uma usuthi ngokweqile. Lokho kusho ukuthi ngenzeka umuntu ogombela kwesakhe, ngenzeka uzitika ngento ngokweqile noma abe usho ngenzeka kunento ositika ngayo ngokweqile. Izaga 25 verse 26 ukudla izinyosi eziningi akukuhle nokusifunela udumo akakusilo udumo. So la uma uphupha ngathi usuthi ngokweqile futhi kukhona into ewugombela kwesayo wena kuyo. Number 5 asisithi ke la mhlawumbe uma uphupha futhi into ewukudla kuPaul uma usuthi ngokweqile ngabe lusho ukuthi ngase mhlawumbe usifake enkingeni yokulahlekelwa okukhona ngenxa yokunganeliswa onakho. Izaga 25 verse 16 uma uthola izinyosi yidle kwanele wena funa udinwe ubuye uhlanze. Number 6 futhi uma uphupha la ukudla kuPaul uma usitika ngokudla ngokweqile. Lokho kusho ukuthi unelisa uphinde unake kakhulu izinkanuko zenyama kunoNkulunkulu. KwabaseFilipi 3 verse 9 abakuphela kwabo kungokubhujiswa abakuNkulunkulu wabo isisu nodumo lwabo lusehlazweni labo abangabanaka okomhlaba. Number 7 kuyenzeka futhi uphupha la ukudla kube uPaul uhlo uma ulambile ngoba lokho kusho ukuthi empeleni uzokuba nekusasa elihle neliqhakazile ngenxa yokuthi uthembekile uthobekile futhi umnene. 8 uma uphupha futhi ukudla kuPaul Hluma ulambile lungabe lusho ukuthi lukhombe mhlobo kulangazelela okukhulu lokuthi unalo ikhono nethuba lokuzuza impumelelo empilweni yakho. 9 uma uphupha uthi la ukudla kuPaul Hluma ulambile lusho ukuthi unokuqaphela uma usebenzisa imali futhi ungase wenze imali eningi ezokwanelisa esikhathini esizayo. 10 kuyenzeka futhi ukuphokola uba uphawu olubi kwesinye isikhathi ke uma ulambile. Lokho liyakusho nesikhathi sokuswela ukuntula imali noma amathuba angcono nezinsiza ezifanele zokuphila ngiyabona. uMikha 6 verse 14 lapho udlayo awusutha kube khona ukulamba phakathi kwakho uyakususa ungakhululi kodwa nokukhululayo nyakumkhaphela enkembeni. 11 uma uphupha ukudla kuPaul uma ulambile kwesinye isikhathi uma kungukuthi umuntu osuke eshadile. Lokho kungabe kukhombe mhlawumbe ukubhekana nenkinga eningi yobunzima ngenxa yezinkanuko ikakhulukazi emshadweni wakho. Amahubo 78 verse 18 bamlinga uNkulunkulu enhliziyweni yabo ngokucela ukudla abakufisayo. Futhi ngenzeka uma ulambile kungabuye ukukhomba yokunganeliseki ekamelweni, unganeliseki mhlawumbe ngothando oluthola umuntu wakho njalo. Siyabonga, be blessed. Subscribe anikela kuyi-channel ngene. Siyabonga. Sizokwenza kanje njengamanje uma ukuthi inamba yakho anginayo qala uthumele iSMS uyithule ukuthi ubani ungitshela inamba ozongifonela ngalo ngiyisave bese ungifonela. Angeke ngisayithatha nje inamba isinoma kanjani.
siweni phansi lemadolo baba, kuleka kuyo Jesu, siweni phansi lemadolo.